Crime scene yonakala wasekuqaleni ama-gun residue awakazathathwa. I-crime scene yaklinwa i-crime scene, kwafika umakhelwane lapha waklina igazi lapha. And manje singakhuluma vele ngoba sekuyaziwa ngoba kwakhona negazi lalongo lapha since wayidubula bese singakhuluma ekuqaleni lo ngoba bekufihliwe. Wait, longo wasidubula? Ya ulongo ikhona la ayidubula khona eqakaleni. Leyo nto kodwa befihliwe. Sanibonani nginibingelele nginamukele le channel eMaswidi Mina Production obingelelayo umxolisi mfana kaDlomo uma ngabe uyaqala ukufika cela ukuthi kwenzele isiqiniseko sokuthi uqofa subscribe mawuqeda kwale video ushaye like bese ke uyacomment kulolu daba lwanamhlanje nganza kwethu njengamanje ngizocela nje sibuke nasi isiqepho sevideo esitheke sasicaphuna lapha kwi podcast and chill ka Mac G kanye ke no Sol Phenduka lapha ngifuna ke simamele khona umfo wabo kaSenzo Meyiwa umnumzane Sifiso Meyiwa echaza ngezinye ke zezigameko singakazi sikhulume ngazo kule channel. Uma ngabe usuqedileke uzobe usuyake laphana kuma comments noma ku description lapho khona uzofika ubone khona ke i-link yalento akakhuluma ngayo eyokusiza advocate uDefo bese kungenzela isiqiniseko sokuthi uyasubscribe uyalike futhi uyakhomenta sidibane kwi video elandelayo. Ngiyabonga. Crime scene yonakala wasekuqaleni ama-gun residue awakazathathwa. I-crime scene yaklinwa i-crime scene, kwafika umakhelwane lapha waklina igazi lapha. And manje singakhuluma vele ngoba sekuyaziwa ngoba kwakhona negazi lalongo lapha since wayidubula bese singakhuluma ekuqaleni lo ngoba bekufihliwe. Wait, longo wasidubula? Ya ulongo ikhona la ayidubula khona eqakaleni. Leyo nto kodwa befihliwe. He shot himself in the foot. Siyazi ngisho udokotela wamtreat-a. Siyazi nesibhedlela yakusona. Siyazi nokuthi futhi aka-admithwanga ngegama lakhe, kwa-admithwa ngelinye igama lenye ingane kaChiko. Siyakwazi nama-record wonke. Njengoba ngihlale ngiqinisa ikhanda ngiyazi lento engiyikhuluma ukuthi vele ikhona. I-cover up la isuka nje eqala kodwa umuntu kakhulu la o-advocate uDefo. Yabo nje izolo ngithe ngihlele e-office ngafikelwa inyembezi engakhala ngihleli ngedwa ngathi mina uDefo usesafarisha ngenxa yomndeni wasekhaya. Ngoba phela besiza thina njengoba ezoboshwa kuphela unyaka manje eboshiwe. Hayi ukuthi uboshwele lamacala, lamacala angeke uboshwele assault ne-malicious damage to property. Unganikwa bail. Ucindezelwa vele lamacala ukuthi wa-expose waveza ucase 375 lokho wona obopha uGininda. Manje kade vele befuna ukuthi bamcindezele. Kumanje umndeni wakhe umndeni kaDefo unkosikazi uzokhishwa nomnini la ihlala khona. Ingane ixoshiwe esikoleni. Yabo nje izona izinto ezibhlungu. Besifisa nje ukuthi si-raise ama-funds for imndeni kaDefo. Bengifisa ukuthi ngicela ukuthi nisisize si-raise ama-funds for umndeni kaDefo ukuze ingane zibuyele esikoleni. Abantu bangasiza kanjani? Si create crowdfunding. Okay. Yeah, crowdfunding. Singayithola kuphi? Ibizwa Back a Party. Back a Party, Party. the website. Yeah, website www.backaparty.co.za. You click lapho find campaign. Bese you type out justice and security for Defo. Oh, just my capital letters. For Defo. Bese you click Defo's photograph ekhona lapho. Yeah. Then you click donate. Yeah. Yes. Okay. Bese uyangena kuyona. Okay. Okay. What else did you have in the book? Enye into la le indlela lecala lenzeke ngayo selizela ngaba ne-inspiration saqala iSenzo Meyiwa Foundation. La besingafisi ukuthi kube khona umuntu odlula entweni efana nale esidlule kuyona. And futhi lento uNkulunkulu nje usevele wayiqala since lecala laqala kunabantu abaningi abebengifonela banama case